Yo, akudrama apha kumacingwane bafowethu. Namhlanje njengoba bekungumngcwabo kaSicebi nje, heyi ndiyanixelela inkosi yamabhinqa ayenzanga kanje i-show off. Kodwa ngibani nje ongamanye nje amzonde manyani. Akudrama apha. Phi ebuza kuKhozi FM into yoba yayithini iKhozi FM? Ayigxebe iKhozi FM. Akho mntu bafethu apha. Hayi ndiyanixelela, hayi ke bafowethu, khiphile iflag akathi nje yena engutata kaSicebi. Yena xa keme phaa ungutata kaSicebi, yiflag akathi wayipha uSicebi. Bantu ngathi uSicebi angalala ngoxolo yini. Kufike mina sekufike ubaba kaSicebi endimeni, amabhinqa, uMaskandi, into yodwa. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi ekuhlonipheni kwethu uSicebi sibonga kakhulu amaciko ayisukumile enza okufanele ngendlela efanele. Nafika aqala endaweni esigameko abona aconfirma aphinda sithinta ukuthi sekunakele. Okukhuzani umfowethu Semandaba kanye nomfowethu uNtencane. Sikubonile konke lokho, amandla omuntu awadliwa kwaZulu. Ngiphinde futhi ngibonge amathole funeral ukuthi umfokanala ukhombisile ubuqhawe bakhe bokulandela into kaMaskandi namabhinqa siyisizwe esibukeleka phansi. I am the president of the Bhinqa nation. I'm going to lead this nation and I'm going to lead this country. Ziyakhala manje. Sithi umndeni awududuzeke, ududuze nathi, uphinde ududuzeke ihlobo, ududuzeke abalandeli bomculo. Ilegacy kaSicebi ngizosho nje into eyodwa ngaphambi kokuthi ngithi hamba kahle Dlamini, hamba kahle Sibalikhulu. Ngiyakhalela mfowethu Thuthani Mfokandlovu. uNkulunkulu akuthathe uphile. Ngoba lokho kubona namhlanje wagcina kuhamba ibhovu lakathi kade umuntu okathela ube ekholweni uthambokolo imbona dala ubhodlwana samangono nenama uqubhula amanzi awungcolile lapho utogolungu zonke ingulube mhlawumbe akini afika qala ashiya home ashiya home. uSicebi wabukela kuyibhova esakhasa efunde primary, wafunda ingezo, wafunda umculo University yomculo. Uthema ikhula ephakamisa amehlo akhe ngokwengezo nangokugqokama, wabukela futhi kumthandeni uMfokamanqele. Akufihliwa lokho nganza kwethu. Uma umfana omncane uyabuza emahawini amashingo wafica ngendlela, wabuza emahawini wayesethi inkosi yamagqokama, ayeye inkosi yamagqokama, yeye. Lokho ke kumlando okomkhulu kakhulu. Sibonga umasipala semsinga ukuvuma neground. Sibonga kakhulu futhi nakuhulumeni wakwaZulu ukuthi afake isandla elekelele. Kodwa ke mina njengomongameli wamabhinqa, ngoba I'm the president in waiting, anginawo amandla amaningi kakhulu okwenza izinto ezinkulu engenzeka. Kodwa nanti ifleke engamnikeza lona estage. Uthini kimi weKhozi FM? Senize nampungile ifu, kade nganawo wanishiya. Ziyakhala manje. Engakushaya kuDr. Love. Kuyadiyazela manje kuyisigora kunjalo. Leli fleke ngizocela ukuthi oyilunga lomndeni asondela lithathe liyisymbol yokuthi mina njengomongameli wamabhinqa ukube bengiphethe izwe noma benginesikhundla esithize kuhulumeni, uSicebi ngesigameko ahambe ngaso nokumangala kwethu siyizwe nokusukuma kwenu mabhinqa ningizimu Afrika kwaze kwa inyembezi zazathela isihlalo sikaZulu safona isilo sathi macingwane inyembezi engakezani ngathi kuhambe elinye lamankonyana akho bayede lakhipha ithimba endlinkulu obaba uNyandeni, obaba
umhlongo nomfowethu 3 second nami no Royal Chancellor ubaba Melusi Zondi ukuba sizokhala emzini wakwaDlamini nasemzini waseMaqhunwini. Ngicela lokho abantu bazi ukuthi umlando womuntu eselele ukhuluma ngaphezulu koba kuba ephila. uSicebi akafani nabanye abantu. Ayeye Sicebi ayeye.